Ngifisa ukwazi ukuthi washwebani insele because awukwazi phela ukuthi ikhekhe lami uqonde yona ngashwebani ikhekhe lami mzala udluphaya wami mzala udluphaya wami mzala ehlisa umoya mzala udluphaya wami seyilungisa lento mina bakopha angibadli wena angibazi futhi ophaya seyilungisa kanjani mzala ehlisa umoya thatha uphaya wami lawo yodiza ngawo le bafeni basegoli ehlisa umoya nami ukuthi ngamgeja okumgejeni kwami mina bengithi ngizobuya ngikutshele mzala ukuba umgeja ngozomshaya mzala ngabe sikhuluma okunye manje angithi ngizokutshela futhi ukuthini ukuthi usesebenzise yini ungangitshela esakwela esadinikele Ngiyanibingelela babukeli be-Black Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nguStufu Dlanga manje Zulu. Umngeyankomo sovukazi Mvuleni. Intokazi yazali Mamkhize. Namhlanje ke ngivakashela ubhuti ngesimanga sokuthi ikhona lento engase-understand kahle kwi-relationship yakhe emuva nje. Kodwa ke soke siza ukuthi kahle kahle yini le. Soke asike sibone sizohamba kanjani. Sabona kanjani? Ngiyaphila sisi njani? Ngiyaphila nami. Ubhuti obathi bang? Ngwaxolo. Uxolo uxabhasha. Yebo. Ubuye uphuhlana? Elamonville. Khulela khona? Yebo. All right. So ngicela ungichazele kabanzi nge-relationship yakho. Ungichazele la wahlangana khona nomuntu wakho kuze kufinyelele la khona ungasa-understand ukuthi ithini into yakhe. Ngihlangane noSine ngo-2018 February 14 ngeValentine nje. Hey, ngosuku olukhulu. Yeah, shuthi nje nami ngangiphumele nje ngithathele indlela zami zokuba ngedwa nje. So sahlangana indlela sihlangana. Zokuba wedwa meaning bo single? Yes. Okay. Yeah, so ngaqala ukumbona nje ngomhla 14 ngiselojolent nje ngiphumele nami ngiyobona abantu. Yes. Alright. So ngambona naye ehleli yedwa ngadecide ukuthi okay ngihlale naye la ehleli khona. So sashare nje kanjalo ke kwaba ukuthi siyakhuluma sashare ama numbers ukuthi sisazana kanjalo ke. Oh, naqala nathandana ngo-2018. Yes. Okay. Mhlambe ubekuphethe kanjani nje ubeza ewumuntu onjani kuwena uSine? Ngasho ukuthi nje ube lento engiyidingayo ube umuntu osifazana nje oright onganelisayo. Okay. Izinto nje iqala ukushintsha nje ngo-2024 December nakhona yabo. So kodwa nje back then nje beku right yonke into bekumnandi nje. Iziphi izinto ezinhle nje mhlambe oyikhumbulayo enenzelene zona noba-2 kubudlelwane benu? Ukuthi she's been there for me mangabe ngimdinga noma bekuthiwa mhlambe nginenkinga thizeni bekwazi ukuthi angiback up njengoba nami ngokunjalo bengikwazi ukuthi ngimback up emenenkinga ethini. Ukhona oxhumana naye emndenini wala ezalwa khona uSine? No, bengekho kwamanje but bengiseyinhlelweni zokuthi ngigcine ngikwazile ukuthi ngivele kubo kuyikona ukuthi amandla ke bengakabi khona. Esayidini lakho-ke ukhona uSine umuntu obekwazi ukuthi axhumane naye mhlawumbe osisi wakho noma ubhuti wakho noma u-anti noma umama noma ubani? Umuntu ebemazi-ke ugazi lami umzali umuntu ebengihlala naye-ke ngihlala naye endlini-ke. So ukufika kwakhe empilweni yami umzali umuntu wamazi nje. So nje ukhule nje sorry I mean ngazini ukujwayela kwami naye ungijwayele vele ngihlala nomzala. So ukufika kwakhe ezongivala befika nje ngihle nomzala. Yes. Okungenzeka ukuthi mhlambe ngabe bajwayelene kakhulu benomzala wakho? Ngasho ukuthi bajwayelene. Bajwayelene yes. Kodwa hayi ngale ndlela. Hayi ngaleyo ndlela le. Yes. Okay. Manje ke niqala kuphi uxabana? Yini le esingena phakathi kwenu noba-2? Siqhathwa yini? No, shisi inkinga yami ukuthi ukwanginyamalalela wangichazela izinto engingazizwa kahle. So ekungichazeleni kwakhe wachaza into engahlangahlangani nje wahamba umuntu oyovakasha somewhere engangitshelanga nokuthi uyakephi. Ehamba eyovakasha mhlambe kanjani uthi wayemuntu oyovakasha kubo. Stuff like that ezohamba nomngane wakhe
into kanjalo kuzokuba kubo kuwumcimbi into kanjalo. So mina ngizange ngize ngifune ukuthi aloko engichazela kakhulu because vele asihlala sobabili kodwa wayengi-update as umuntu vele engibambisene naye. Yes. Okay. Manje wasolaniki. Ikuphi inkinga manje? Inkinga-ke manje umzala. Ngiyabasaba abantu abathi babekhuluma ngey'nkinga zabo baqala bahleke. Engayodwa leyo. Ngeke umzala manje shuthi umzala uke waposta esey'ndaweni njengoba nje kade kuyiwe le kuyobukwa lo mfana lona ubani umfana lo waphesheya uChris Brown. Okay, yena njengoba kade la. Yes, so nawo umzala-ke ngasuka wathenga amathikithi mabili impela ethi uzohamba nesinqandamathe sakhe. Bebheke khona lapha eGoli. So kwaba into kanjalo-ke manje iyonakala inkinga la sengibona khona umzala esepostile kodwa manje uposte umuntu osimama uvela kancane yabo bavela bababili kodwa uvele kancane ebheke le. So ngibona ingemuva lakhe manje into engixakayo ile ngubo le aseyigqokile-ke lo muntu wesifazane iyafana ncamashini nale engayithengela uSinene. Okay. So manje-ke angikaze ngibe nesibindi sokuthi okay umzala angimbuze ukuthi hawu mzala manje angazi. So ingakho ngabe ngithatha lethuba ukuthi ngivele ngibhalele la ekhaya. Ngcono kube ukuthi ngiyambiza la ekhaya sikhulume ngale ndaba le kukhona nawe mhlambe uze ukuthi kahle inkinga ingakephi. Umzala uzaleka kanjani? Mhlawumbe ngabe kulama noma wenu noma umzala ngagazilini? Umzala ngoba ezalwa u-auntie. Okay, Yes, okay. yes. Una intombi oyaziyo umzala wakho? Umzala nayo inkinga yakho uyafihla. Akafihla umzala. Bayingozi abantu abafihla abangakhona ukukhuluma ngempilo yabo ukuthi bathanda bani abaphumela obala. Uvele ungamazi umuntu noma uka-left noma uka-right noma uye emuva noma uya phambili uvele ungazi lutho ngayo. Ngayo siyakhuluma nje yonke into ukuthi-ke akaze angitshele mayelana nesimo sakhe mayelana nezokuthandana nami futhi angimbuzi kakhulu mhlawumbe unezizathu zakhe zokungangitsheli. Ngobusuku ekade umfoka Brown eperforma ndlela thizeni njengoba uthi umzala wakho wathengile amathikithi. Umuntu wakho othandana naye wayekuphi ngalesi sikhathi? Wayengekho wanyamalala ngazo lezo y'khathi naye egoduke umuntu ogodukayo eyakubo. Ubumthola kodwa umdonsa? Yes, besixhumana naye. Besixhumana nje naye until kuze ansi ingalo lolasuku lolu Chris Brown lolu wayengalo engazange ngize ngimthole ngalo ocingweni. Umzala yena umdonsa umzala ngifuna ngimphazamisa cause ukwazi kwami ngazi ukuthi mina unomuntu wakhe bajabule la ekhona. So angicabanganga ukuthi ngaze kube into kanjalo until kuze ngize ngibone le post ayipostile umzala. Mawubona-ke lesi status leso ungabe mhlawumbe uke wabuza kumzala nje esebuyile la ehambele khona uyobuka umfoka Brown lo waphesheya. Uke wabuza mhlawumbe ulandelela ukuthi isiphi lesi sifazane lesi esigqoke iroko efinance neyaphesini wami? Bengazi ngimbuze. Okay. Kahle lambe ngifuna uqale mina ngibuze lo okuwami. Okay. Ngigcine ngomzala ngoba bengifuna ukubuza yena ukuthi kahle iphi le ngubo le engakuthengela yona. Cause manje yes yathengwa yimina Nkosi yami, yathengwa yimina ngothando engangicelanga futhi ngothando nje ngikwenza ngothando. So kwangiphatha kamase ngithola ukuthi lo ngangimbona esithombeni kwakuyena. Ngoba kahle bengilinda ukuthi abuye kuyimanje akabuye emakhaya ucingo liyaringa libuye lingaringi meliringa libanjwa sometimes nokuthi kanjani alibanjwa lisuke yangani ngizosihlushwa inetwork noma yini angazi. Mayethi umzala yes vele intombi yakho nami intombi yami. Uzokusekwenzalani? And akwazi phela ukukhenya ilunga lomndeni. Ngeke awungeke ngeke kulunge akwazi nawe ukuthi angakwenza lokho ekubeni ngumzala. Ngiyafana phela nomfowabo uma ngabe ezalwa u-auntie. Ngiyafana nomfowabo so akwazi ukwenza enjalo ngishera naye indlu. Mhlawumbe njengoba kade uthi
uzoqala ngalo wakho kuyima ugcina kumzala. Useke waqala wambuza nje hlola ndlela thizeni ukuthi mhlawumbe ngabe kwakuyena yini lo ugqoke iroko efana nale wayithenga noma wathula. No, inkinga ukuthi bengikwazi ukumthola ku-WhatsApp. But nakhona uma ngimthola ku-WhatsApp uzongena ngoba ezongiphendulela lento engishoyo noma mhlawumbe lo hi wami uthi uyambona akasatholakala. Mase usebuya sothi hayi network this network that. Okay. Sike sazama ukuxhumana nomzala wakho samthola. And ukhona. Oh, siyabonga. Kuyikona ukuthi akazi ukuthi ubizelweni. Akanalo ulwazi usibizelweni futhi akazi ukuthi ubani umbizile. Yeah. Simtshelile nje ukuthi sibize kuhlelo elisimfunana umuntu wami ka Black Life TV kodwa ukuthi ubani ubhalile nani akazi lutho. So ucabanga ukuthi uzokuthatha kanjani mase uyabona boom nangu wena mzala ukhona la kule show obviously uwobhalile. Ngicabanga ukuthi ukungibona kwakhe ngeke kube inkinga. But into ezoba inkinga ile kwesizokhuluma ngakho la. Okay. Because angifuni uqamba amanga siclose nina nomzala siyazwana nje. So ukungibona kwakhe kuzoba nalokho na ukuthi hawo mhlambe ngakhululeka uma sengibona nomzala. Kodwa since engazi ukuthi kuzokhulunywa ngani mhlawumbe angathuka from there angazi ke. Kodwa uma ngabe kuyena angazi. Namanje usohlala nomzala endlini? Ngihlala namzala. Yini enza ukuthi umiyeke endlini kodwa ufuna uzokhuluma naye izinto ejulile efana nalezi ngoba nakho sekuhambeni kukhona namphakathi? No, inkinga sisi ngakusho nje kucace nje ba ukuthi umzala yena ukhona emandleni yabo. Ukhona emandleni manje nje so mangabe izinto ezikanje sikhuluma sibabe endlini futhi singagcina sinqumana ngempela. Futhi singanqumana ngempela kucaca ukuthi nje silandwa ngoplastic ngempela. Okay. So ubona kungcono ukuthi uvele uze la? Yeah, ngicabanga ukuthi ngisafe kakhulu ngoba namakhamera nanka akhona nomphakathi nabantu South Africa bonke bayabuka. So okwenzakalayo kuwenzeka wonke umuntu ebone. Ucabanga ukuthi emndenini wenu la nibuya khona ngokuzalwa kuzoba muncu kangakanani sebebona le video lena and niyahamba uthola ukuthi umzala vele avuma ukuthi vele ngithi ngiyathandana naye nitholana phezulu. Remember mase nigoduka nizo endlini eyodwa ngoba angisho ukuthi uhlala naye. Hayi endlini eyodwa sobuyela mangabe ukuthi akuyena lo muntu engimbonile. Kusho ukuthi mase sekuyena. If uyena ke angisho ngesakwazi ngesakho kusho ukuthi ngiyofika kuqala mina ngifike ngikhiphe okonke okungamasakanaka. Kusho kumele ukuthi kube njalo. Ngoba phela understand lapho usumndeni usuya. Yes phela isenzo sakhe naye ngithi njoba nami ngimdala naye mdala so konke akwenzayo usuke ekucabangile ukuthi kuzoba namphumela muni. Uyaphuza utshwala umzala? Uyabuhlaba impela hayi mina hayi. Let's not make sure. Hayi mina hayi. Utshwala hayi. Ithi ngimlande ke. Mhlawumbe uzokhona ukuthi azikhulumele yena. Hayi mlande sisayi. Xa silandelana mnumzane wena ongasenhla. Siphinde sinamukele futhi babukele be-Black Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So ke ubhuti uvumile usashijoyine and ngiyathemba ukuthi iy'mpendulo zonke sizoyithola kungesikhathi singanani. So ke asike sizwe ukuthi ngabe kuzohamba kanjani. Sabona bhuti kanjani? Ngiyaphila mamnjani. Ngiyaphila nami. Ubhuti wabayisibongo? Ntsele. Ababa Ntsele. Uzwane onjoshophi ke lo mafawale ngane ozikode. Oh, Uzwane. Umangethi. Yes. Oh, all right. Uyamazi ubhuti? Uzala wami. Uzalo lwakho lo la ngisho. And nihlala nonke. Yes, hlala endlini eyodwa. Nizola nganani? Ugazi lami umntaka auntie. Ugazi lami hlala ndawonye la eThekwini. Okay, ngifikele kuyena. Ngizophanda amatoho la eThekwini mina. Nithembela kangakanani mangase ngibuze? Ngiyamthemba ugazi. Ngiyamthemba ne? Ngiyamthemba naye. Okay. Yes. Uyamazi umuntu wakhe anaye kwezothando? Ukhona lo maziyo yedwa. Yena uyamazo wakho kwezothando? Angisiyaziyo indoda exoxaxoxayo mina. Oh, so umuntu okhulumayo ne? Why ufihla? Uziqutselani? No, hayi kuthi vele hayi kuthi ngisuke ngifihla angijwayelanga ukuxoxa angijwayelanga ukuxoxa. Oh, all right. No, so lo nje ukuthi angixoxi ngiyaxoxa kodwa hayi ngalabantu bami. Oh, okay. Sinabo bona. Yebo. Manje mangase ngibuze ubuwazi ukuthi umfoka Brown uChris uzoza la? Yes, ipost le bidumile trender. And uyile khona?
obvious bahamba noba nomuntu wami. Oh, okay. Nokulungile. Ubhuti njengoba la ubhalile kwi-show ethi umfunani umuntu wami. And Bhalela wa. angizwanga but Ebebhalela bani? Bhalele mina kule show because iholwa yimi ka Black Lives TV. Yes. Ithi nje umfunani umuntu wami ime kanjalo nje. So ngiyacela ukuthi akhulumisane nawe, ngiyacela ukuthi umuphe isikhathi, umuphe nodlebe, umuzwe kahle kahle yini la kubizele yona kwi-show ukuthi akuyeke endlini azokhuluma nawe la. Okwathi ibheke kumina lenkulumo mamani. Yes. Ingakho ecela ukuthi usijoyine. Ngiyacela nje ukumlalela ukuthi kahle kahle ubizeleni and ufuna ukuthini kuwena. Alright, akunankinga. Ngiyabonga bafo. Ngicela ukukhulumisana naye. Mzali, Moshe kazi. hamba kahle. Alright bhuti. Hayi siyancenga mfana wethu. Mzali uyazi ukuthi ngikukhonzile mzala futhi siyazwana nje kakhulu futhi mzala. 100. Mzala. Manje lana mzala nginenkinga la mzala. Le nkinga lena ngicabanga ukuthi wena umuntu ongixazulele yona. So manje mzala la into eyenzakalayo. Ngiyakhumbula le ngubo le phethe ngayithenge la uSnake first. Before wagoduka ahamba emakhaya. Ngoba kuzoba ama-holiday. Mzala ngikhumbula leyo ngubo leyo engathi iphuma esitolo nje yaqala kuwe mzala wayibona. Ngikhumbula. Manje mzala lana inkinga enginayo ukuthi le address lela mzala ngilibone kule post le obuyipostile wena mzala ule MJPA mzala. Manje angazi iyona noma iyafana. Iyo mzala. Ngeke ngisho ukuthi iyafana iyo mzala. Ngoba mangithi iyafana senginokugwedla kanti nje kumele ngihlale nje udabeni mzala. Sikhulume sikuzelela mzala. Ukhuluma ngobani wena bafo? Ukhuluma ngoSnake. Ngikhuluma ngoSnake mzala la. Oh hayi athi ngikubhalansise ngendaba kaSnake. Ukuze uzowela ubalance very quick. Lalela mzala into eyenzakalile ngoSnake. uSnake mina ngitshela nini ngifike 2019 la. Kusikhona ishoro ibambayo uSnake angithi. Umazi 2019. Ngithe ngumazi uSnake mina bengazi ukuthi okay intombi yakho. uSnake wafika ngomunye udate endlini ungekho wena. Uyophanti. How? Ngi-off mina. Emsebenzini because ngawuthola umsebenzi after 3 months ngifikile la eThekwini. Esuzofunani mzala? Akumazi ke phela nami ngangeke ngimbuze ukuthi ufunani because wena nawe futhi space sakho lesi ngihlala nawe mina espaceni sakho uma kufika umuntu wakho vele ngeke ngiqwaye nami ukuthi awu lo muntu kanjani yabo. Ngafuna nami ukumlalela ukuthi ziphi ziyaphi yabo le nto le ngamlalela ke okay wakhuluma wathi hayi ikonto zakhe beyishile la hamba ngazi ukuthi uhamba nobani la ngaphandle imoto ayipakile yabo. Kodwa manje inkulumo zakhe uyibona ukuthi ayikho into azoyibheka la kahle yabo. Kanti ke vele uSnake kwazi ngelinye ilanga siphuze ibhoni yakhumbula siphuze ibhoni. Khona into angikhulumela yona sidabeke ukuthi ngagcina ngakutshela ngagazi njengomuntu owaziyo ukuthi angikhulumi njalo. uSnake wangitshela enye into wathi akasafeel ukuthi akasafeel right ife nawe. Awu. Watshela wena mzala? Yes. Wayeka mina. Shithi phela wengene ukutshela wena. Ngubani mzala wena ekubeni ufike sengithandana naye? Into eyinkinga lana mzala ukhala ngokuthi wena awuniki ngisho imali yenzipho awumuphi imali kwa performance yakhe embedeni iyaleka yabona nje mfethu. Maya ngazi nami ukuthi into engizithini. Ngezwe nje ngitshela ke mzala ukuthi mina nayi imbiza sithathe. Ungabe umzala? Ngiyenze lonto mina. Mina akho nto eyangena kwezami izinqo emzala ngichazela umuntu wesifazane mzala. Ingakho usinenza ngale ndlela enze ngakhona. Ngeke ukwazi nawe pho mzala imashuthi inkulumo zakho mzala singazibanga mzala okay ngenza iphutha ngihamba nomuntu wakho ngawuba uKristu. Oh uyavuma mzala. Mzala uyavuma mzala. Ngilinde ngichazele. Ngilinde mzala. Ngilinde. Mzala kodwa uzolithola mhlawumbe lizokusiza. Ngikulalela mzala. Ngilinde. Ngahamba naye uSnake sahamba sawu Chris Brown okay saphuka because safika ngolwesine sabhuka ngolwesine olwesihlanu sakhala ngoMgqibelo event izwani phela. Ngagcina futhi ngamtholanga nami because ngelanga le event ngamshweba. Wathi soyibona ngisho amajita aseJozi ngoba ngambona esehamba ngelinye yini ifucking car. Hawe mama ye. Ngambona esehamba ifucking car. Ifucking car amasimba mzala le. Ifucking car amasimba mzala wena uthatha umfazi wami la ushona naye eGoli mzala uyodiza ngaye lapha mzala.
Cha kodwa bengisakubhalansisa mina ukuthi kahle Mzala. kahle umuntu yazi lalela gazi. Wemzala. Enye into idlozi liveza ngenye indlela ngokuyibona. Ukunake ngayo. Usufaka amadlozi manje. Usufaka amadlozi manje. Ithi ngibuze Nsele. Yebo. Uthe washweba. Naphuka ulesini Angimthembi, lesihlanu angimthembi. washweba ngeSaturday. Angimthembi. Yini lo washweba Nsele? Shuthi wayefuna ukulala nomfazi wami. Angithi yambo. Phela Mzala. phela Songibamba ndoda. Le ndoda lena umzala ufuna ukubonana umzala. cha gazi. Umzala. Singayilungisa lento ngenye Umzala. indlela gazi. Umzala. Gazi. Mzala Ugazi lami. wena unje njengamanje yimina mzala. Ngifisa ukwazi ukuthi washwebani Nsele because awukwazi phela ukuthi Ikhekhe lami. Uqonde yona ngashwebani. Ikhekhe Khona lami. umuntu Mzala udluphaya wami mzala. Udluphaya wami mzala. Ehlisa umoya. Mzala udluphaya wami. Seyilungisa lento. Mina bakopha angibadli wena. Angibazi futhi uphaya bami. Seyilungisa. Kanjani mzala? Ehlisa umoya. Thatha uphaya wami lawo yodiza ngawo le bafeni basegoli. Ehlisa umoya. Ngithi- Nami umuntu ngamgeja, ukumgejeni kwami mina bengithi ngizobuya ngikutshele Ukuba umgeja mzala. ngozomshaya mzala ngabe sikhuluma okunye manje angithi. Ngizokutshela futhi. Ukuthini? Ukuthi usesebenzise Yini ungangitshela esakwela esadidikela. Sebenzisekile. Yabona sisayibona nje ukhuluma ngayo. Umzali ungabaleki hlala phansi. Cela umbambe bhuti. Umzali Cela umbambe. Ngiyamazi unolaka. Wemzala. Ukhalajanyana Wemzala. yini? Ubuye ngathi Wemzala. ekhanda liqhwi kancane. Wemzala. Gazi, ehlisa umoya. Wemzala. Ehlisa umoya gazi. Wensele ngicela ukubuza. Yes, mama. Awugqoka icathulo zakhe. If naye uphumile aya la aya abantu, khona ha? uyoperform umfoka Brown ahamba nophesini wakho bowuzothini wena? Azathi wamshweba wazwahamba waya kwamanye amajide wena bowuzothini? Hey mzala. No mama, ukuthi ezinye izinto sike sizenze. Mhlawumbe sicabangele imanje. Hayi bani. Okay. Yes, sicabangele imanje ungabonga ukuthi kusasa kuzokwenzakalani njengoba sekwenzakalile. If awumshwebanga wacabanga wafika kuphi nezifo because bewuna agenda vele usuka la niya la endaweni zenu. Kodwa benginakho ukumtshela umzala ngaye vele umuntu wakho uSinike because benginokuhlangana nami mawuthi mhlawumbe ngihambele iwengu zami. Mzala uyazi. Lo muntu akekho right. Mzala uyazi uSinike ukuthi ngimthanda. Unomama weyingane zakhe lo. Mzala uyazi uSinike. Ngiyamhlonipha umama weyingane zakhe yena akamfuni umama weyingane zakhe ufunana noSinike. Mzala uyazi uSinike ngimthanda kanjani uyazi ukuthi sengifake kanjani lo muntu wesifazane wena umisa le. Uyalikhumbula iwisa lami lihlale emva kwasofa mzala? Kunjalo mzala. Ngizokuhlaba ngalo mzala buke nje kuthembisa. Fika ekhaya wena. Fika ekhaya wena mzala. Uyazi wemzala. Angisabisi Wemzala. angisabisi mzala. Angisabisi. Wemzala. Cisha amakhamera lawo. Wemzala ngaphandle. Wemzala. Mhlawumbe. Asingasaphuma. Hayi. Tshaya nangu bafo lo yakudluka. Angifuni ukutrenda, Tshaya nangu bafo udluka la ngihlabele Angifuni, ndoda. angifuni. Ngikhiphe nazi ibuko, usungikhiphe ezami kuqala. Ha. Wemzala ngokuhlaba ngempela mina. Akeke. Wemzala. Ngeke. Mzala. Ngeke phela ngikuphiphe mina ngikuphiphe emfazweni wakho. Oqala lo muntu lo muntu. Uyangiphipha mzala. Mana Yimina engaphipha wena Yes, mzala. wangiphipha nami ngakuphiphela umuntu wakho. Kanjani mzala? Wangiphipha mina ngakuphiphela umuntu wakho. Ayiphiphelani. Lo muntu wakho ade futhi eThekwini College. Ehlala eRes. Ukhokhelwa bani esikoleni? Nabe beyithola imali kumina. Hawu. Okwani into endala. Kanti kade yaqala le nto Nsele. Mzala uyazibona usunjani mzala? Mina bengimsiza. Ungizaphi? Ungizaphi mzala? Okay. Okokuqala kade uthe khona lana niphuza khona uSineke wakhulumela amagama ungathola ngayo. Unamanga. Awumtshela ngangani kumzala Unamanga. wakho? Uzalo lakho lolu waye ungashongo ukuthi uSineke khona into angikhulumele yona. Uyazi amana kwezinye izinto ukuthi uyazama ukulekelela noma uyasiza. Mhlawumbe lise ngeza ngawo mama example ngikutshele ngithi mina yazi umuntu wakho baba mama ngidibane naye emgwaqeni ehamba nomuntu kanje kanje. Ifoni usufika umuntu wakho uzomtshela ukuthi unkanyezi uthe wathi yabo ayiphike leyo nto leyo mhlawumbe akwazi ukugoqa ulalele isitori sakhe. Kugcina Senginjani mina? Yes. Vele kuba Senginjani mina? ubanyamanambana vele. Yes. I do understand. But kulokhu I think umuntu obengakholwa kangcono umzala wakho owumuntu obuya naye emndenini owodwa. Exactly. Okudlula usisi nje wakominye imizi. Kodwa-ke naye ingane bengenayo indlela yokuyiphatha-ke masikhuluma iqiniso umzala. Bengihlezi ngimbonisa ngithi mzala kodwa nangoma wengane zakho nje vele lo muntu ufisa akayiphethe kahle nawe futhi uyamhlukumeza. Shuthi lo muntu anithandani ani-understandani naye. Mzala kanjalo. Mzala. Because bebehlezi becabana mina ngilala nawe erumini. Ngilale ngale ngise ngishaya udonga qhiqhiqhi. Mzala
awasiphumule phela fezini why ikinye ingane wenza yonke into xabana nami mangithi ngiyavuka ngemkhuza yabo so nayo ingane egcina ibona ithuba lokuthi mhlawumbe angisho nami ukuthi ngiright ngalokho engakwenzayo yabo mzala bengisazosithola nami mhlawumbe isikhathi esiright ukuthi mzala ngidlelwa wena mzala kahle kansele wena ubufuna i-serious relationship noma uma sibambisane nje wangaleso sikhathi bengifuna ukumkhombisa ngalomuntu ukuthi kahle kahle lo muntu akekho right for yena ngawe mzala ngihlala nawe ngiphila nawe ngidla nawe ngoba ngimkhuzile mamana sonke lesikhathi lesi while beqhubeka bethandana ngisho ukuthi akekho right lo muntu kuwena yabo akekho right lo muntu kuwena yabo njengoba ngichazile thina siqalo ngifika la ngingizile ngibuza ngasho ukuthi angisengayo umuntu othanda ukukhuluma kakhulu ngiyithanda ukumanda isitori sami so inkinga yakho uyazazi ukuthi wenza amanyala ingakho ungakhulumi kakhulu uyazazi mzala angimiyeke ngakwazi ubizwe mina la mzala awukwazi ubufuna ubudlulweni ukukhuluma nami soba usopho endlini inkinga yami leyo ukuthi ufuna ubufuna khona isibuka abantu hayi ngifuna bakubone ukuthi unjani mzala ngifuna bakubone ukuthi unjani nanangu sisi uyakubona nanangu mfethu uyakubona ngikusiza kodwa mina kanjani ngikusiza kodwa kanjani ngikusiza lo muntu wakho mfethu akekho right ukube wena umcabile ngabe sikhulumani manje ngangakwenza ngicathamele uma wena naku uhambile nje naye mzala isigebengu sakho hayi mzala isigebengu ziphe zakho ngoba uthi unazo ufike wathi la unazo ufike wathi unazo igebengu zakho ziphe zakho mafo usafuna ukuphinda ube nosineko ngeke ngisakwazi na umzala futhi ngiright naye akahambe asafuna mzala futhi inkinga nami usinina ngemthandi uzothemba bani inkinga nami usinina ngemthandi okwakho lokho mzala angithi uthi uyaphipha wena qoqa izibi zonke ufaka iplastic uhambe nazo mzala hamba nazo mzala izibi zakho ezakho kuzokwenzakala nendlini ngoba nihlala nawo kuzokwenzakala kanjani ke mina ngoba phela no mzala yazi ngoba owakithi ngizokunika imali yokugibela ekuseni uma uvuka mzala emsebenzini uyahamba emsebenzini kukwena uthi uye ekhaya noma uye emsebenzini kukwena kodwa uyahlala emsebenzini kanti angazi mzala okwakho lokho mina ngisahlale noma inyanga ngikwazi ukuthola ngeke ukubone lokho mzala sho singaphuma wena lapha sokukhona ofile mzala ikhona indlela ukuthi axoleleke kulesi simo ayikho sisi lento njengoba ngisho umzala mdala lento ayenzile uyenze azi ikhona indlela ukuthi uxolise kulesi simo ukuxolisa mamana into vele leyo bengisayifisa ukuthi ngithole ithuba lokuthi ngixolise mzala yazi mina yini ngithandayo ukuthi at least usathi mzala akakakubizi ngigama elibhlungu usathi mzala okusho ukuthi usakhumbula emqondweni wakho ukuthi hayi igazi lami leli vele kahle eyakwethu yes ingakho ngibuza ukuthi at least ke ikhona indlela ukuthi ungaxolisa ngayo and ikhona indlela ukuthi ungamxolela ngayo hayi uyangiphoqa mzala ngiboni noma ukuthi uyaxolisa kodwa hayi manje hayi manje zomnyeke ispace sakhe lesi sidingayo ukuthi angixolele angifuna ispace mzala ngifuna realize ukuthi ngifuna uhambe ngempela because mina mamana serious note bengimsiza lo muntu bengekho right mzala ngifuna uhambe ngaziwa ngempela sengixoxela each and everything into abenzo usinene nicamuzana nasine be honest ngeke kuba ngabacabazana angithi uyazi angithi uyazi kwenzakalile mama uphunyuke kanjani ukuthi hayi kanye ngithi mzala aze aye kwamanye amajiti kwakona lokho nje ukuthi ungamvikele kwamanye amajiti ubuwazi ukuthi umuntu kazalo lakho kuyafana wayezomdlala what about izifo umuntu masedake uyakhumbula yini ukuzivikela yena so uzothatha izifo emajiteni lapha ekuhambeni aphinda azozibuyisela umzala wakho ingakho ngimzala ngeze ngimbonisa nje ngeze ngimbonisela lokho ukuthi mzala lo muntu uzokugulisa lo because lo muntu akayiphesanga kahle hayi mzala gazi lami uyangiphoxa nasekhaya lento mabeyibuka nje angazi ukuthi bazothini wena bengayilungisa lento ingafika ekhaya izofika ekhaya lento bengeke ilunga ngoba mina bengizodonsa iwisa mzala mhlawumbe nawe bengaba indlela engcono le ukuthi ubhodleke ngibhodle mzala ngawe kuphuma isidumbu ngami ngenxa yakho yini ke ezokwenza ukuthi ungixolele ngoba phela ngeke mzala njengoba ngisho mina ngithi ekseni uxolela kwakho ukuthi mina ngihambe ngikhaya hamba mzala goduka usale negebengu zakho goduka mzala ngoba vele wangifica ngingedwa mzala goduka usufuna ukwenza lento eyenze omkhulu omdala naye ukuthi ephungulwe yithi ezohlala la edlala igebengu zetheku la eThekwini abantu abangendawo la sibabile ngikhuluma nawe wena vele wangifica ngingedwa ngithi mzala ngishiye wenza yona le ndlela zona igebengu ya ingakho nasekhaya ungenayo ngisho indlu nje mzala ngithi mina hamba idla unayo ekhaya kulungile mzala
Nala eThekwini udlala endlini Lungile mzala. Sizwe uyangixosha manje ngixosha endlini. Lungile Awusayi mzala. mzala, Lungile manje uyatsaka manje. Kulungile hamba ke ekhaya Qhubeka mzala. noSnake. Ngeke ngisakwazi sisi. Kwakuthiwa uyaxolisa. Ngeke azaxolisa. Awusamdingi. Ngeke. Fucking car le angina fucking car mina sisi. Ngibhile lokushini mina sisi ngiyayishizilela nayo lensizwa le engilahlayo manje. Angina fucking car mina, angina fucking car, anginazi imoto zanokusho. Anizambona lo muntu wakhamba nomoya. Uyafisa ukuthi uSnake abe girlfriend yakhe eqondile nje. Kamthatha ngiyamupha noma ngabe uyafisa noma awafisa. Usazobuka. Nami nginabantu bami abangimele nje. Awumfuni. Angithi uyazwa. Bekuyindlela mina yokuhlukanisa mina nomina. Bekuyindlela yokuhlukanisa umzala noSnake. Uyazwa. Lento bengiyenza kahle mama. Wena bakho mocabanga baqondile. baqondile. Abakho baqondile nabakho abantu wena. Baqondile. No bengaqondile. Njengoba usu unabantu baqondile. Wena uqondile wena. Kaze kwanzima. Mzala ukona ukungicabangela kodwa lapho mzala. Uma wengane zakho hleze ngifonela njalo engitshela ukuthi wena usafaka imali engane. Nayo futhi unenamba yakho. Nayo inkinga ke. Nayo inkinga mzala. Ayikho into ezolunga. Yena umuntu engeke ngimenzele utho. Ayikho into ezolunga mzala. Ayikho into ezolunga mzala. Yamaze strategy lalela mzala. Hayi lento. Lalela mzala. Liyadlala yona la. Lalela mzala. Ngeke. Lalela mzala. Wena ufike la 2019 ngihlala ngedwa ngithi uma ngabe kukhona umuntu no ayobugebengu ethandwa yimina mzala ngithi ngikhulile manje ngiyayisebenzela ngizenzela izinto ngemali yami engiyisebenzayo akekho umuntu ongifakela imali athi ngenza ukuthi ukuthi mzala ngifuna ukuhamba ngiyothenga uma-osha ngizomthenga ngibuye na ngise la endlini suke sibabili ngithi ngaleso sikhathi kwafika wena mzala wabe uwesithathu ayikho into elunga mzala uma ngabe kukhona umuntu wesithathu entweni yabantu ababili ayikho mzala into elungayo. Shuthi wena ufuna uqhubeka nalempilo uyiphila. Angisho njalo mzala. Angisho njalo. Ziningi igebengu eThekwini mzala. Kodwa ke ngisho siyosesiyalwa ke ngesilwele amantombazana. Nakho nje mzala ukwazile ukuthi ungihambe emva kwendlela. Ukube ngisho ukulwa. Sengisho ukulwa. Ukulwa kuphi mzala? Ukungixhaphaza. Njengoba wena ufuna njengoba manje ufuna mzala ukungixhaphaza lento yenzayo. Wanixhaphaza mzala. Angikwazi mina mzala ehlisa umoya. Hayi mzala akho moya engizowehlisa la. Ukungixhaphaza lento yenzayo. Kazi ehlisa umoya. Mzala uyangixhaphaza. Wakwethu wena. Hayi mzala. Ngeke qhathwa amantombazana. Hayi suka la mzala suka. Umzala wakho umthela usamthanda. No sorry ngiyaxolisa. Usamkhonzile njengomzala wakho. Angiboni. Yebo kona kukhona ukuthi umzala sumndeni ngeke vele sikushintshe lokho. It's a fact. So angiboni ukuthi so ayisezobhekana kusuka manje. Angisho kanjalo because zizoba khona izimo zomndeni ezisidinga ukuthi sibe ndawonye njengemicimbi yomndeni iyadinga ukuthi nibe khona. Ingakho ngikushoyo ngithi mina mzala suka kwami mzala uhambe uphindele ekhaya noma uhlala emsebenzini la uhlala khona kodwa mina kwami ngithi phuma mzala. Okwena ukuthi uyentombi zakho lezo ehlala nazo patanisela umjondolo mzala 3000 umjondolo mzala awubizi. Thenga umjondolo mzala thenga umbhede wakho. Noma wenza ama-pallets umphethe ama-pallets mzala uzoba right uphume kwami walala nema-palletsini ufika la eThekwini hayi uyamxosha hayi mzala hayi ngiyamxosha umzala ngeke ungibuze leyo nto mina mzala ngoba ngafika kunotho vele ngizozama utho wena ofikele kumina ungenatho awukwazi ukungibuza leyo nto kodwa ke phela mzala impathe egcineni kosuku esikhuluma ngayo nokucabangela wena mina ngicabangela wena ngicabangela wena kanjani mzala wena uyangibuka ngithengela isimomondi yasami ingubo kanti wena uyazi leyo ngubo leyo wena ubefana nezimbali naziphi imbali mzala izimbali just ama-rose thengele umuntu wakho ama-rose izimbali mzala ziyabola shuthi mangazona senihlukene nalo muntu wakho uzohamba uyifuna le ngubo ngeke ngiyifune mzala ngoba yazi ngoba ukhalela ingubo cha ingubo ngiyayibona ezithombeni wena lezo yiposta inkinga yami leyo wathini ufika la wathi wena hayi ukuthi iyona ziyafana ngathi mina hayi ukuthi ziyafana iyona mzala uthi ngibonele ukuthi ukwenza kwami isilima ngeke kungise phambili because nami lento ayingineki ukuthula ngoba awona ke mzala ukube mzala ukube uyangazi mzala ukuthi lento le bengeke ngize ngiyithande ngoba uyabona ukuthi akusiza ukungenza kwakhe isilima bemele ungitshele wasiqaleni ukuthi okay nangu sineke senza into kanje mzala senza njani entweni kanje ngoba wena angithi wakithi mase iphika leyo nto esineke ubani umuntu ayiphika ayikho inkinga ngizobe sengazi ukuthi uyisigebenga ngithi ngizobe sengazi mina ukuthi uyisigebenga ngithi wena ufuna ukungivezela ukuthi uyisigebenga ngizobe sengazi mina ukuthi uyisigebenga ngoba ngiyazi ukuthi mina ngeke wena uzungenzele phansi kodwa lento oyenzile mzala leyo oyenzile mzala
Hayi angihambiselani namfana kithi. Ayibancane bhuti wami. Hayi angihambiselani namfana kithi angihambiselani nhlobo. Ayibencane kube kuyangami ngabe ngithi kwale video engaveli ngisho ukuvela emakamereni ngoba manje ekhaya bazothina ekhaya ngempela sesizoba ngini. Into bekumele uyicabange leyo ungakakwenzi lokho. Yabona nje ukuthi ukube ngenza ukuthi asasizi. Umile emagameni akho ukuthi umzala wakho akathutha ahambe. Akahambe. Ngiright uyena. Amasu uthi uhambe kodwa lokho uxolisa ngendlela. Uyacabanga ukuthi mhlawumbe uzoxolela. Cha. Nami sengicabanga lokho mamani ukuthi mhlawumbe nayo sadinga ispace ukuthi acabange kahle ukuthi why ngenze ngale ndlela because ngiyambekela nama ama-points wami ukuthi why ngenze ngale ndlela. Bathi ngiyakucela ekuhambeni nesikhathi noma kuthiwa awusahlali endlini yakhe noma kuthiwa awusahlali naye. Umlinde ehlisa umoya mhlambe abhodle mase uyaxolisa kodwa kube ngokuthi wena uyaxolisa emva kwesikhathi. Noma kuthiwa akuyona into azoyizwa manje because manje ngiyaza kuzwe vele. Kwathiwa uyaxolisa manje ngeke akuzwe kwathiwa kunjani ngiyakuzwa. So ngiyacela ekuhambe nesikhathi uzama usuxolise ngizama ukulungisa ubudlelwano benu njengomndeni. Awu mzala. Ngiyakucela. Awu mzala wangenza. Ngiyabonga. Mbuke lapha ekhaya kuyacaca ngazi ukuthi kungaphezulu kwamandla ke lokhu ngoba akukho la bengahamba khona bahlukane khona ngendlela ngoba igazi akupheli ukuthi umuntu usuku igazi nayo igazi nje. Hayi into singayenza futhi ngalokho. So kuyacaca ngazi ukuthi uzoqhela eduze kwakhe fine but uyangithembisa ukuthi ekuhambeni isikhathi uzokwazi ukuthi azehlise axolise kuyena ngesilonda asidale yena enhlizweni kaBhuti and ambambile ngaso engamsukela ngaso. Ngicela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare mina ngiyithanda kakhulu. Bye.